Ukuletha uGabriel empilweni zenu was the worst thing engaze ngayenza empilweni yami. Awukahle Bongo. Ayikho nje ingene into esho. Awukahle Bongo. Ngiyam-understand uBongo. Nami bengizofila njengaye kube ngiseyicathulweni zakhe. Kodwa uma bewungazi ukuthi lokhu bekuzokwenzeka. No, Hlehle. Imina umama la. Imina okufuneka ngimprotecte. Kumele ngibe careful. Ngamletha uGabriel lana. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela usitshele la. Singanokuhle. Umsho naye. Unona uyafisa ukwazi. Ubuwazi ngophila. Ubuwazi ukuthi uphila bekuyingane kaGabriel. Bonke uma bekazowazi kanjani. Ubuwazi ukuthi uphila bekuyingane kaGabriel. Nami ngazi late. Ngazi uphile seshonile. Ha. I'm sorry. Kodwa wena ubona kungcono ukuthi uGabriel umlethe la ekhaya azohlala nathi. Ucabanga ukuthi sonke lesikhathi ngenzani? Sonke lesikhathi usibona silwa noGabriel endlini. Ucabanga ukuthi bekumnandi? Ngizame konke ngimxoshe. Gabriel afuna ukuhamba le ndlini. Akukho lula nakumina. Ngiphelelwa ama ideas ukuthi ngimxosha kanjani. Usolombo.